Ameni, Thokozani, Sanmona, Makhosi, Sinmingelela, Amagwin, Punina Nonke nje. Sanmingelela. I thought, yes, we wanted to do this live with the Shabalala's video, but we thought, why not actually do a reaction video to in the last like 2 weeks? I'm a video trend. I'm not a trend, but they were just there. Like, we are scroller, and then all of a sudden you just come across ukuhlanya nje wenza ke edlozini and uzibuza uziphendula ukuthi kahle kahle lo mhlaba esiphila kuwo mhlawumbe ngempela labantu abalokhu bethe izinsuku zokugcina bese be serious. Hey boys, bese be serious. So let's just jump into it and listen to the first one. One of the videos. Ibizwa ngani lena? No. Lena. Not the first one. Le ndoda le akhathalele kuthenjwa le. Akhathalele kuthenjwa. Oyidlala sizwe and we all react together. La ubhala ukuthi khuzana ogogo benu. Okay. Nazi ugogo wakho le voice note. Umtshele ukuthi ngizophumelela ekhona engekho endiza engandizi elala engalali ngizophumelela. Umtshele ke futhi ukuthi nomsebenzi lo wayengibophele wona ngeke sengiwutholile. Imfene yakhe le wayisindile kimi lasimanje ukuthi uzokwangazi wayithi uzokwenza ngishile. Into yakhe njani ungamele uthathe lento uyipheke uhlukane nokuhlupheka. Le ndoda le the isibindi uzokuthumela ivoice note asho ukuthi umlalelise ugogo wakho. Le voice note uyamthutheza uyisho ukuthi uyayizwa but eqhubeke ya uyidlile imfene akaqhubeka athumele ezinye vele isimo somnotho siyabheda ngizozipheka nazo ngizidle okunye ke ngicela udlulisele ugogo le voice note ikhathile iphinde yaqala phansi futhi imali ya ngiyasike phela wayengibophele wona ngeke ngudwa sengutholile. Imfene yakhe le wayisendile kimi lasimanje ukuthi uzokwangazi wayithi uzokwenzani ngidlile. Ngiphekile le nto yakhe ngayidla. Akaqhubeka athumele ezinye vele isimo somnotho siyabheda ngizozipheka nazo ngizidle. Okunye ke yonje ungagcina njani? Ungagcina njani? Serious? Ungagcina njani? Njoba akade khuluma nje athi ngidlile mina bengicabanga into. Ukuthi iphendula unkosikazi mfethu. Vele ngayidla. Kodwa ngcono ugcina secacisile ukuthi no. Uchaze uyiphekile yabo. Uchaze emva kwendaba. Uthi uyiphekile le. I'm sorry bazalwane but yabo indlela abantu abathakatha ngakhona ungagcina njani ngempela? I think even one of the comments said uyajabula ukuthi he's not giving power to labantu abathakathayo. He's taking control of his life ngoba they refuse nabo to give power to abantu abathakathayo. Ndiza engandizi. Uzophumelela yena and uzoyipheka ngoba isimo somnotho vele siyabheda. Umlethele ukudla umtshela ayithumela nje sibeningi. I'm sorry. Yazi imgilingwane eTikTok. I'm sorry, like izimanga uyazibona and uyazizwa kuTikTok. Uyazibona ngiyazizwa asiye kwani kodwa asikhule phambili la nje amafutha ahlekisile nje ngelisonto leli nje esiphuma kulona uzube izolo sihlakala amafutha amanye ke asiwasevanga so asiwatholi njengabanje kodwa nje hayi nansi enye futhi esizwe last week
Nkunzi khona omunye umjito le kaMhlabelingana angengezwa ngaye kukhulunywa ngaye kazobe ngimbone na ku Facebook onanenye into yakhe kuthiwa ikopa akunikeza le kopa le mase ngilandela kahle udaba lwayo kahle akubulawa muntu komuntu ozoba isithipha futhi kuphela nje inesikhathi sokuthi ibuye ikudunusise ikufake ileyo nje inkinga ngathi kwayona ikopa hayi yona ayisebenza ngamandla izimali awuba rich ngoku-extra akopa leyo mina ngigcina ngiyithatha straight yabona-ke nje uzokhuluma indlala-ke ngoba indlala ngiyayisaba ngiyayisaba into ekuthokuhlupheka yezwa uthathe into ibuye ikudunisise usuyakhala ihleka lento ucagu bababuzi wonke abababuzi kodwa imdunisisa ebusuku naye unemali yakho kodwa yazi ukuthi awulala ebusuku lokhu kuqhaba kancane Eninazo kunemithi labiyako bengiyiqala-ke le I'm shook mina ngidefeated ngiphelelwa amandla ngiphelelwa ushatini yawo nje indaba yekopa ngisho igama lakhona nje khona umuntu oyakulowa mjito mfethu lo mjito wale komkhuze le ngakomhlabelingana uma khona umuntu okwaziyo ukuya kuyena amnikeze ikopa noma amnikeze khona enye kuthiwa ngazi isithofo kodwa yonke indlela yokulokuzwa izinto akazi ukuthi uzisebenzise bese uba nayo into oyifunayo bakhona abangaka abantu abayayo baphile yini engihlula mina ukuthi ngiye ngiphile ngijwayele leyo nto ikopa asahleki kunganakele la hayi ngeke isengajunuza khona ngeke phela fuseke mhlawumbe nezulu alikho nje futhi kwazi yabona vyosike mfethu ngoba kunabantu abayayo ndoda abaphilayo nomzana abanayo yonke imali idingala abamamiliyoni hayibo leso sibindi ukuthi bayaduduzana ukuthi hayi no ayikho inkinga because baningi abamamiliyoni uhambe inefuthi hambe aze ayithakazele uzayithakazele Nkunzi khona omunye umjito copristo ikopa njalazi ikopa dibani le phathi le basefika kulehla nyayo hayi man lento isuyanyakaza yasho nembuvu ilona mana just play it, it's fine. Angengezwa ngaye kukhulunywa ngaye kazobe ngimbone umuntu oyakulowa mjito mfethu abangaka abantu abaya hayi ngeke ude isengajunuza khona ngeke phela fuseke mhlawumbe nezulu alikho nje futhi kwazi ba yabona vyosike mfethu ngoba kunabantu abayayo ndoda abaphilayo nomzanje abanayo yonke imali idingala abamamiliyoni aba-enjoy impilo le esiyaziyo esemhlabeni ngoba yasezulwini asiyazi sizwa mshintshwe khona izulu yabona mhlawumbe siyangekho futhi mhlawumbe futhi uma ikhona wonke umuntu uyangena kuphela uphila impilo emhlabeni uye endaweni yakho ezwamisana nempilo oboyiphila hayi wena nazi ikopa encane manje kopa mina ilana nomjito ufuna ukudla ilanga ngimfonele umaviyana sihlele kahle wena sambeni mfowethu lo nyaka ozayo awuzuphela ngihlupheka phambili kopa phambili yabona Nkunzi kopa iwu-2 ihlukene kawu-2 kuthiwa kukhona ikopa ehlanyayo selibe khona ikopa nje yabo e-right noma le ehlanyayo maviyana zihamba ngesipidi izinto zakho yabo
ngisho ukuba rich kwakho kuyagijima mhlawumbe 2-3 months sokhulunywa ngokuthi hey le ndoda iyimillionaire kodwa imali yakhe igumbu akwazeki ukuthi kanjani then lena enyayo lihamba nyayo mina ngifuna lehlanyayo nansi webila so yabona lehlanyayo kahle kahle ngazi ukuthiwa umuntu ukuthi ufuna ukuba umuntu naye o-strong ngoba agcina imali ithi ngena ube wena ungena uphuma ezibhedlela ngoba hayi kuyasetshenzwa futhi yona isebenzisa overtime yabo udunusa Hey, udunusi. Saya wena, suka wena. Hey, poison. Thandaza la tuputelo. Hey, bazalwane ngiyanisaba ngalendlela. Hey, isiphetho sokusho udunusile. Udunusa. Sabina, ambani. Udunusile nje, udunusile. Isebenza ngamandla. Ngoba ikopreste hlanya. Yahlanya. Yes, you know what's so annoying, ne? Khona ivideo engisana ukuhlangana nayo. Khona ivideo engisana ukuhlangana nayo and thola ka papa Makhosi. Khona ivideo engisana ukuhlangana nayo and lo baba lo briefa ngazi ithwalo yabo. The one thing I appreciated was lo baba was honest. A lot of abantu abatholisa abantu are not honest about indlela isithwalo esisebenza ngakhona. Isithwalo njengoba mina I'm so against it and I'll always be against it is because noma uthi umuntu ugoqa kanjani ukuthi lento isebenza nedlozi lakini ayikho leyo nto. Isithwalo sisebenza ngenhlanhla yakho ngomsamo wakini or umsamo khona lapho ke ekhaya ke sisebenza ngawo siyawucindezela siyawubopha and sixosha basically sixosha abadala bakini bangabunandawo ubuse sona ngoba yonke into ehlangene nesithwalo involves you ukhuleka kusona ukhulumisa sona uphakamisa sona uphakela sona. There's no thing about ukwenza izinto zabantu bakini. It's all about it and its selfishness. So if umsamo wakini ubheda isithwalo vele ngesisebenze kahle. Ngoba kuyabheda vele umsamo yonke into iyabheda nje lapha ekhaya. Yabo sifuna umuntu onenhlanhla siyamthanda futhi umuntu wedlozi. Ngoba silokho sincele edlozini lakhe sidla kuyena uyayibona leyo nto leyo ubone ngathi abantu ababelaphi abathwele thina siyakwazi nje ukubabona without even ukuhlola without anything because kunale light le ekibe khona kumuntu wedlozi ne attract kuyena ekudonsa kuyena ekwenza ukuthi umthande naturally noma ngaba mubi kanjani kodwa vele athandeke nje abe nogazi ongal understand okugijimana yabo because why le lobukhazikhazi okungaphakathi kuyena this beautiful light that shines through this person is very evident. Mase ngasekho leyo nto umuntu asesenzisa into zobumnyama akathandeki angikhathali uthi angaba muhle kanjani angaba muhle abe supermodel abe ukutmadlisa abe yini kodwa kusalayo ufuna ukubuka uzoba negazi elimini uzoba negazi lenja yabo uzoba umuntu nje ongathandeki and people don't understand that and they don't know how to see that. Uyayibona lento le they aba understand izinto lezi ehamba nesithwala ukuthi zi problematic kangakanani. So that's my issue. So nayo lento le ukuthi umuntu uzohamba nje ikopa izoba nalehlanyayo ezomqha ethi ayifuni lutho le ayinankinga le asike isithwalo noma ungayapi asike isithwalo sithola manje ngokulala nawe ke siyakudunisisa mandla lawo esathathayo kuwe yabo esikwazi ukuthi sikwenze imillion efast
ngoba shosho mase sesidle konke kuwena sesikunxele wa dry waphelela ushatile sizokuthuma ukuthi hamba kuye emaklabhini hambe endaweni ukuthi ke nanga umuntu engimfunayo ufike ke usunawe ke umkopristo wakho usekopa abanye lapha endlini inkinga yami nje leyo ke and that's just a summary it's deeper than what I'm summarizing right now but ke moving on that's it shall bed up when I go and find something for this guy eyokugcina ke ngiyadlala space bar okay technology please struggle okay phansi qaphansi kanjani nangu ngishaya i-technology bazalwane nazo aziya amen yebo babizola umuntu udakwe walahla isikhwama esinemithi neshoba azi umuntu uzagula ngani namhlanje utshwala ngeke ngiyabuyeka ala ngiyabuyeka neziphanda zikhitshiwe ngaleni kumina ezintathu hayi esigodlweni kulale kungavaliwe zangena izinja zadla amathambo lawa amanye engibhula ngawo zadla nezikhova lapha lezi yabona nje matwana umuntu utshwala kabuyeke ngoba uyamehlula hayi ngizagula ngani uNkulunkulu wami namhlanje bakufika abantu ngisho ukuthi angibhuli namhlanje sazi ukuthi isikhwama esinemithi ngisilahlile eshobo I'm so defeated hayi bafasi biyeke ngicabanga ukubiyeka nje mina fake angene izinto lapha esigodlweni ngachitha nemithi Bengilonke ngizavala kodwa shomalani hamba ihlekela ntabhlo kanje uyenzani ngabona ingane esigodlweni amabhayi angene phezu kweminye imithi amanye amanzi ngeke bezigibela zifuna into ezitafula kwahlaka amabhodlela hayi ngeke ngeke yabona ke Mfubi there's so many problems with this like into engayisho bayilahla wabakubo ngoba mina ngihlalile nezangoma ezidakwa yazi umuntu adakwa abimvucu adakwa xoshwe phansi adakwa ngazazi ngisho igama but the one thing noma umuntu angadakwa kanjani when it comes to izinto ezihlangane nomsamo angadakwa afike angazi kwayena ukuthi ufike wakheka kanjani wavalela izinto zesigodlo wabeka ishoba wabeka izinto angazi ukuthi how they did that uyabo kwalala uyabo le belahla abakubo nje mhlawumbe bese bekhathele nabo ukukhuza ibhadi noma nje vele nje betrapa amashwa angazi but aba le video left me so defeated yazi honestly into siyahleka nje lezi zinto lezi zonke okopa bani okoka bathakatha bathumela imfene but in fact ngamncama mina lokho kuthumela imfene because like what's crazy to me amade sixoxa leni what's crazy to me is that esikhathini samanje mina ngimazi umuntu or ngingasho ukuthi umuntu angimazi umlaphi mina ukwazi ukuya emzini womuntu athi uyoshaya umuntu emzini wakhe or athi uyoshaya umuntu kubo mina ngazi ukuthi abelaphi mebexabana for example inyanga meyixabana uyabo zazithini ubambe ungashoni yabo ubambe ungashoni those are the vibes usuyazi na uthi hayi yabona ke manje ke angiyogaba bengifike nami
ngiyozivikela laphana mhlawumbe ngempela nje lapha endlini uyayibona nto ngikhuthule yonke imithi yami esengayifaka emalokhu emakontenini lapha uma sukugezi nje ngiyiphile uyabo ugcabe ingane endlini ugcabe kwayinja esegcekeni Cabe ngisho ukhu inja ini nje egcekeni nje enyakazayo uyayigcaba uyayivikela uyayibona lento leyo that's impi yabalaphi wawubona nje ngokuthi dumiza uqu ziyaduma nje yabo ngibonakala ukuthi wemini nje lapha emini kapha Tamba bengasho bedlamini uyayibona lento so nezangoma usho kumina Dlozi wazi ukuthi sangoma mesathi usho kumina Dlozi asikudeleni uyabona ukuthi ngisho sidiniwe sikhuluma with respect uyabo sithi usho kumina Dlozi usuyazi ukuthi once isangoma sakubuza ukuthi hey usho kuyena Dlozi uyabo ukuthi kulithike kulolo suku ziyaduma uyayibona lento zizobambana emthini mina ngazi ukuthi abalaphi baxabana emthini zidume emthini yabo lento yanamhlanje we ufica izangoma or ufica inyanga zigivana I don't know how many videos I've seen of inyanga nezangoma zibambene ngezandla hayi ngeke or even izigivana ku social media number 1 mina inyanga angiyazi neyodwa isikhulumi cha asikuye sibeceleni lokho vele ke yabona abantu abafani la thina esibajwayele noma mhlambe uhlobo labantu esibajwayele akufani nabanye abantu abakhulayo njengamanje yabona kunenhlobo zabantu ezihlukene nje eziningi ngiyakubona lokho yabo into engasho ukuthi engijwayele mina ngikhula mhlambe ngikhula yenzeka lonto leyo kumuntu mayixabene nomunye umuntu uyisangoma akuvamise ukuthi umuntu ahambe esigodlweni ayi nabantu abathi ngidelekile abantu abadala kanje kunomntwana owenza ukuthi nokuthi yabo anibone nayo ukuthi ngidele kanjani nayo ngoba mina ngithuthele kakhulu mangase ngithi mina ngiyasiphendulela mina kuzoba buhlungu yabo ilo ndlela leyo mhlambe ke ewakuthestwana ngayo yabo akusiwona wonke umuntu ayobade sebenzisa imithi ngoba asebenzisa umuthi wokuphindisela ini abanye ngokubikela abantu abadala nje ukushisa impepho nje uhlale lapha uzibhemula ugwayi ude abantu abadala engaze ngadeleleka namhlanje ngiyafutha nje ngibovu yabo anami nonginamlela lapha ngoba mase ngisungwe mina ngempela uzongena amacala la ekhaya yabo lokho nje osokwenzeka namhlanje hayi but kuyizangoma lezo more so than anything ukuthi umuntu abeke emsamo ngoba nami mengidiniwe bazalwane hayi angifuni ungasho ngiyacebana ngiyimpimpi angikwazi ungayishisa impepho ngisho kubantu abadala kuraf nansi inkinga ku 1 no 2 no 3 and angifuni mina mengithi khonto engiphamisa kufa umuntu la yabo I don't want that yabo ngifuna nje umuntu khase ngamadolo ekhasiswa abantu abadala not ukuthi mina nginesandla lapho mengibikile mina ngiqedile yabo futhi mabengangiphenduleli njengoba nginomkhonto nje siyagida siphathe nani sithi umkhonto ungqobela izimpi zami ihawu lokungivikela ezimpini zami yabo ngila uyayibala njengesibhakela uthi 1 uthi 2 uyayibala so abantu abadala that's what they do nabo just like because abafuni nabo ukuthi badeleleke behle isithunzi babonakala beyizinto ezingalutho uyayibona lento leyo but what I'm saying is mina Shabala I understand lento esho ukuthi abantu vela abafani but the basis nje ukuthi uyothwasa ukuthi wahamba wayothwasa wafundisa ukuthoba wafundisa ukwehla ngezansi wafundisa ukuthi ungabi mandla la ungabe umuntu osheshe veve uyavuza nje wena uhude emlomeni wande umlomo njengebhakede uyayibona no hayi mina ngiyazi leyo nto futhi angazi mina ugobela ofundisa leyo nto hayi mina umuntu owedlozi because you always want to ensure ukuthi abantu bakho or at a certain state and at a certain level kunezinto that you do not succumb to awusabi umuntu omhlaba ohandlisha izinto ngendlela yasemhlabeni you understand you very well know ukuthi mina I was very quick with hands nami lo muntu uthi yazi imfusa kuzongithola yayibona lento le ngiqonde kwena ziyatarabhana yayibona lokho inyakazi ngokuthi khaya zibambana la emandleni angilo umuntu but ngathwasa kwafanele ukuthi kuphele lokho uyayibona lento le
umuntu mina engazi ukuthi uyashawa njengamaZulu khona amavidiyo ayidele kuthiwa umZulu kushala ubhede khona uyabo angazi ukuthi mina ke mozofika la gcine ke nami ungitshela ukuthi uzongibhampela ungidelela ungigibele ekhanda hayi no lapho ke akusadlali ukuthi ngiyisangoma akusadlali ukuthi ngumuntu wabantu abadala lapho kukhumuka ibhayi khumuka umqhele what nje kuyakhunyulwa ziyabambana ke emandleni ke lapho ke sengikufundisa abantu uyabo mozofika egcekeni lami uthola ukuthi bekumnandi kuhlekwa kunjani bese uyangibhedela uyabo not ukuthi wena uzosuka kwakho uzodelela la ngamayibomu ngenhloso ukuthi vele uzolwa la yebo lento le not ukuthi futhi uzongena la ku social media hey bani hey wena vele ukuthi khishelwana ama-files hayi vele lo ngijwayela kabi no like mina kumina nje ufanele kusho ukuthi uyisangoma mbambayi uyayibona le nto le we fake sangoma yabo we fake nyanga uyayibona le nto le ngobani mekuthi wena unenkulumo udiniwe uyabo umuntu ekujwayele kabi mbambe emthini moyinyanga uyayibona le nto le umuntu mekudelelile uyisangoma mbambe emthini mbambe noma lapha kwabantu abadala emsamo ubike kwabantu abadala njengomuntu wedlusi uyayizwa le nto le ngazi ukuthi kwenziwa njalo le ukuthi manje oh yeah you know you did this like sesikhiphe English okugcina ko hey vele noma sesikhiphe isiZulu hey mina phela angwase emtuba hey mina ngwase hluhluwe hey mina ngwakanongoma ngakungijwayela kabi mina no kahle baba kahle ubaba omuzi nje ukuthi ungazehlisa isithunzi ukuthi wena ugivana nomuntu ku social media uyayibona ngathi we school I can expect that from le ngane lezo 15 years or 16 years or 18 years uyabo not ubaba omuzi umuntu abtshela baba engasho lento phela mbambe emthini bazalwane nami mabona ukuthi vele ngikuvivinyile ngakudelela ngibambe emthini nami ngizoyibamba emthini ngigqume ngiphalaze nami ngizivikele la ekhaya sibonakala ukuthi I know hayi abantu bomoya la batholane emkhathini batholane ezulwini quququ ziyaduma but not bazalwane ukuthi uzongivivinya ngo social media like it's ridiculous kodwa ke lezi eyihlekisayo hayi okopokopa bazalwane ngeke singahleki futhi nje uTikTok sazoqhubeka ukuthi ngazoyeka uzoyeka abantu bebheda kangaka abantu babheda sabe siyibonayo sabe sihlangana namavidiyo sohlala nje swaseka sihleke uhleke bazalwane sikhoswe inkinga zethu nizwe lemkhuba la nobuzima abanye abantu ababhekene nabo mase kuziwa kwizinto zedlozi yabona ngoba ibiki inkinga lapho ziningi inkinga zikhona la minyaka baningi abantu abaningi inkinga akusiwe na wedwa obhekene nalesimo lesi sikucindezela ngale ndlela yokuthi awusayiboni indlela ongaphuma kuyona noma indlela ongaphuma ngayo kunenkinga leyo kodwa abaningi abantu ababhekene nenkinga ecishe ifana neyakho into esizayo ukuthi wazi ukuthi ubekezele wazi ukuthola umuntu ongakhuluma naye yabo ngoba kubalekile ukuthi uma ukhona izinto ezicindezelayo ubhodle njengoba besho ngogogo wazi ukubhodla wazi ukuhlambulula lokho okuhlupha ngaphakathi khona nawe uzokwazi ukucabanga ngendlela noma ngengqondo ehlaphukile yabona anakukho ukudlula ukuhleka yazi lo sihleke nje njengalo kadesha ukuthi hayi thumela imfene so ngizoqhubeka ngizidle ngizipheke ugogo wakho ukuthi yabona awukudlula lokho bazalwane because bottom line is akekho ungathakathwa ngisho izangoma nathi sonke siyaphela siyathakatha ukuthi ke sibambe egqumeni ngicabanga ukuthi mhlambe nami iskin sami sinyabona ahlapha abaziyo ke ukuthi isikhumba sami siba njani it's getting much better ngibamba egqumeni bazalwane kuyafuthwa kuyastima yabo mina ngingila ezintweni zami bazalwane ngila ngiyaqhuma ngiyaphalaza lezi sithumela nina lezi sinithumela zona nathi sayisebenzisa ukwenza sure ukuthi nathi siyalungisa ushabaye nabe seqala esmooth nje inkosi yami usmoothies sami yazi smoothie sesihlanu manje esmoothie sami yazi smoothie sesihlanu awusazi ukuthi nami wayesabeke iFerrero Rocher ke yabo we can't bury yami madoda hayi can't bury yami bebe kuvivinya nesithando sami yabo bese qala ibreakout nje abamaziyo bayazi kodwa silaba zalwane ngoba asivivinyeki thina
Kodwa angizona Cadbury. Ngiyadlala baba. Hawo uyona Cadbury wena. Awusangigudlisa nalapha kolinti ke. Uyilint uyiFerrero Rocher wena khehla lapha. Awuzo. Lint baba. Sis baba. Uya importwa wena utholakala la eMzansi. We import. Welele. Catch us on Friday. Yebo. On Friday, this time gonna do a live. So wenze live enzokwazi na ukuthi ni request ni join ubuzo lo mbuzo ofuna ukubuza phupho ofuna uhlazelo lona. Inkulumo nje that ofuna ukuthi sidikide soficana ngolesihlanu. So not tomorrow, the day after tomorrow. So we're gonna post this now. Yabo. So it's fa edit. Yabo. Some ukuthi sikhathe la idinga ukukhathwa khona, but yeah, sizoposta manje sizonifica ngolesihlanu. We're gonna share the link on Friday in the bio description so that you can just click and request to join in. Sixoxe ngoba ngiyazi ukuthi ngiyanithanda and I appreciate you guys so much. All right, niphile ke abantu benkosi sizotholana ngolesihlanu emakhosini.